Ugqemeke ngeQwantwala umsakazo Ukhozi. Ukhozi olumaphiko inqole emasonto ubingelelwa uZanele wakambokazi uhlelo sithi eshilo noZanele Mbokazi. uZanele ushiye khona namhlanje bese kudlule mhlawumbe u12 after 12 namhlanje. Ngihambile ngaye esibhedlela ngabonana no Bishop ihusband kaZanele sinaye nomndeni wonke esibhedlela sesemvalelisa. uLambokazi Nkambule ube nezinhlelo zokuthuthukisa abantu kuzo kukhona olokwakha abaholi bakusasa iFuture Leaders olokwakha imishado ikhwezela kuwe umbelethisi wamaphupho. Kungcono namhlanje si celebrate noma sikhumbule izinto ezinto although kubhlungu ngendlela emangalisayo my brother ngoba uZanele uMaria eqala ama crown ngangikhona eqala ama crown isikhiya ngangikhona iziko ngangikhona omncwana walele phansi manje uZanele Mbokazi uyibekile induku ebani khona amadoda angenzanga njengoZanele Mbokazi. uLambokazi Nkambule ngumsunguli weindondo zomculo wokholo ama Crown Gospel Music Awards. Seeing ama Gospel Crown Awards, we want to send ama induduzo kubaculi bonke eSouth Africa bomculo wozokholo gospel music ukuthi alohlanga ngehlanga. As uMamZanele really gave me a break in the music industry uma ngicabanga ukuthi i-award yokuqala engayithola emculweni noma emsebenzini wami wokucula was through uMamZanele Mbokazi, and 25 years later namhlanje abantu celebrate igama likaNdele kaMajola balibungaza yonke indawo unomthelelo omkhulu kuloko. Ezinye zezinto ezinkulu kakhulu I think ama memories ami kakhulu alele back ku-2012 la ngawina khona ama Crown Awards okuqala ngawina i-best song of the year ngeculo kwaNabomusa nokuyilona elahamba la introducer nje endimeni yezomculo kuze kube kufika manje ingenxa yamagalelo akhe. uLambokazi Nkambule usebenze kakhulu nabefundisi kanye namabandla. Kunombuzo nje abantu abaningi abaye bazibuza wona mangabe bevelelwe izimo ezinjengalezi ukuthi hayi kanti uNkulunkulu unjani nathi siyithola sikuleso simo sokuyibuza ukuthi hey madoda kanti uNkulunkulu unjani nokho ke ngoba siyazi ukuthi indlela yethu sonke kodwa ngiyafisa nje ukusho ukuthi umkhakha wezenkolo kungaba igospel ngaba ukushumayela ivangeli ayiselahlekelwe kakhulu. Ayikaziwa imininingwane ngenkonzo yesikhumbuzo kanye nomgcwabo kanti umndeni unxuse ukuba ke unikwe ithuba lokuzila njengoba usemanzini nje.